umakhelwane ukuthi uhlulwa isidudla sishona phansi sihlula wena. Thu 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 Hallelujah. Unkulunkulu izandla kakhulu. Because of time bazalwane. Ngiyacela bazalwane sishayele omalume bami izandla kakhulu. Omntaka Nxumalo kakhulu izandla. Hallelujah. Izalwa inkosazana yakwaNdwandwe oNxumalo osothondose bazalwane. Nje intombi kababa manje na inkosi yami. Ngikhathele kakhulu bazalwane. Longiqala ukuphithiza ngomngolesine kuze kube namhlanje bazalwane. Ngibanjwe ngithi ngiyongena ekhaya. Sengithi yabo mengafika ekhaya ngiyavala amafoni. Ngizothi ngizumekile kwafona wathi wasendleleni wathi angikhale. Ajika futhi bazalwane ngangena emotweni kade ngiphume enkonzweni futhi namanje ngisakhona because of umalume bami bazalwane. Hallelujah. We bless the Lord ngento abayenza kule ndawo ukuthi baphakamise uJesu kakhulu. Hallelujah. Manje ngisemkhankasweni uhambe ngimemezela nginenkonzo lapha ngomhla ka6 December kube ku 10 o'clock isikhathi lapha endaweni yaseMgababa eUltra City lapha emva kwayo. Manje nginenkonzo bazalwane manje angiphumuli ke ngiswa ngapha nangapha. Amen bazalwane. Ngala eMkhomazi bazalwane. Hallelujah. But kunento edla umphefumulo wami uma sithi bazalwane sisenkonzweni yendumiso, the sounds of worship. Hallelujah. Kunento befundisi ngihlala phansi elaphayana uJoshua chapter number 6. The Bible says laphayana bathe mabefika kufanele uIsrael uyongena laphayana uyongena udla iJericho. Bible says ningangeni nilwe. Ubindonga lapha yazi inkulu kakhulu ngeke nikwazi ukuzeqa. Hallelujah. Manje lithi iBhayibheli number 1 chapter number 6 verse number 1 kuthi iJericho amasangalo ayevalwe ngaphakathi evalwe nangaphandle ukuze uIsrael ungangeni. Hallelujah. And the Bible says kwaphuma umyalezo ukuthi abaphathe amahabhu baphathe ubukibholi manje Nkosi yami. Baphathe amahabhu bafuthi unyanga kuphi manje. Ngifuna ukuhlabelela nje. Nyanga kuphi manje bazalwane. The Bible says bazalwane wathi wabathatha amahabhu balizungeza iJericho. Angiyazi into ababeyisho ngomlomo uma belizungeza. Manje lapha eMgababa nginento ethi the unusual worship. Ibizwa nge-unusual worship. Uhlobo esingalazi engajwayelekile lwendumiso kodwa into abayenza ngalo leyasuku bazalwane ngenxa yomyalezo kuthiwa basha amahabhu babubule bakhamluke kakhulu kodwa into ebabeyenza bazalwane yayithambisa izisekelo zeindonga. Nethembe beyisho lento yayenza ukuthi lapha ya endongeni uma ukuthi zakhiwe ngodaka lapha kwafaka usimende angazi uhlobo lunuka simende olalifaki kodwa into ababeyikhipha ngomlomo yayiphendula lo wasimende uba manzi.
The sounds of worship, the sounds of worship. When we worship the Lord in truth and in spirit, bazalwane, kukhona izinto uJehova azosidilizela zona ezahlula abazali bethu, zahlula okhokho bethu. Kucaca ukuthi thina nathi asinawo amandla okulwa. Kodwa ngenxa yento ebekwe kithi endumisweni ebekwe kithi, siyawuthi masidumise uNkulunkulu bese zonke izinto that is blocking our way, that is blocking our success, simbona uNkulunkulu esishayela zona phansi. Asazi ukuthi kanjani kodwa the sound of worship that is coming out from our mouth yenza ukuthi noma ngabe yini esivimbayo sitholakale sesingaphesheya. Kuthiwa ngoba besibavalile nje baphumele kanjani ngaphesheya. It is the sound of worship esikhipha ngemlomo yethu. So bengabe sithi hosana to the highest, hosana, hosana to the sisho lento ukuthi ogulayo ekhaya simshiye kwayithina singazi ukuthi uzophila kanjani ngoba sekuhluleke ngisho udokotela. Kodwa masisho lento isuke enhlizweni zethu atholakale ethola amandla amasha. Asazi kwenziwa kanjani, but it's the sound of worship that is coming out from our mouth, that is being rooted from our heart. Hosanna to the niyakuyona namhlanje ebusuku asazi nathi kodwa into esifike sayisho kulobo busuku banamhlanje ngibone ngithola umsebenzi ekade ngangu-aplayela ungatholakali. Kwenzenjani? It's the worship from this house. It's the worship from this house. The worship from this house. Inamandla into esilethelana namhlanje. Inamandla desilethelana. Angeke sidele ubuthongo bethu, angeke sidele imbethe yethu and come in the presence of the Lord bese kufana nento nje efana yehlukile soyenza namhlanje. Angazi babethini bebezungeza babona ngiyayizwa into ethi Lord Yahweh to be praised. Lord Yahweh, Lord Yahweh, to be praised. Lord Yahweh, to be praised. Lesidumiseni kafishane ngihlale phansi bafowethu egameni lika Jesu. Lord Yahweh, Lord Yahweh, to be praised. Lord Yahweh, Lord Yahweh, to be praised. Lord Yahweh, Lord Yahweh,
ngicela bothi ungiphi ibhithi le yalaphayana nje ke sithi nabanqobileyo beso thela kuye nabanqobile I don't know why Jesus loved me so. I don't know why. I don't know why Jesus loved me so. I don't know why. I
Akashayiza inkolo thina sonke. Angabikho umuntu ophumela eminyango Nkosi yami. Akasiphakame thina sonke bathandekayo. Ngicela ukuphe lesihlalo lesesimhlophe. Funa lesimhlophe asiphakameni sime ngeenyawo. Isizulu nje lesibazalwane, isizulu nje lesi. Awakashayela ugabhisi izizalo siyama akashayela ugabhisi. Awu kodwa mfoka gabhisa.